ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. Yes. Skebeng. Futhi lethe phone nemali manje. Ngathi ngisasanda qasho ngingaqeda nenyanga awungeke awu. Wena it doesn't matter babe robbery ngicela sithi nifuna manje wena. Kodwa bakithi awunanembeza niyachaza nje. Wona ungathanda ukuthi wayehlela wena nje. Hayi it does. Emfethu. Uthole kanjani umsebenzi ngempela? Hayi kwaba nje uconnection nje ngase ngiyasebenza. Connection. Hayi futhi nami ngizomela ngithole connection. Futhi ngitshela uthola kanjani lo connection? Uyabona ke kumele uthole connection. Ngitshele phela ukuthola kanjani lo connection? Connection okumele uthole la kufuneka khona uthole connection. Lo muntu omkhuthuzayo uyena ophethe connection.